It's Mega Grace Hour on Vuma FM, Adult Radio for the young at heart, 6 minutes before 6 o'clock. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Bamba sengiyavala. Ncwadi 2 Chronicles chapter 20 verse 15. Wathi yizwani nina nonke bakwaJuda nabakhile eJerusalema, nawe inkosi uJehoshaphat usho kanje kini uJehova uthi ningesabi ningaphela amandla ngenxa yelesi sixuku esikhulu ngokuba impi ayisiyo eyenu ngeka uNkulunkulu. Ngimabelela amazwi before uqala usuku lwakho namhlanje wakhuluma kubo wathi ningesabi ningaphela amandla ngenxa yelesi sixuku esikhulu ngokuba impi akusiyo eyenu kodwa impi ngeka Jehova. Lempe kaNkulunkulu namhlanje kuseni ngicela ubambela amazwi ukuthi noma ngabe yipi impi oyibona phambi kwakho ungesabi ungaphela amandla ngenxa yalempi oyibona phambi kwakho. Lempi akusiye yakho kodwa ekaJehova. Noma ngabe inkulu kangakanani noma ibonakala ikusabisa kangakanani kodwa ungesabi futhi ungapheli amandla ngoba lempo oyibonayo akusiyone yakho khona ozokulwela yona igama lakhe uJehova. Ngicela nje namhlanje ukuthi zonke izimpi ebeziphambi kwakho nezinto zilwayo empilweni yakho nezinto obhekene nazo kuyimali zakho na kuyifamily yakho uzilethe enkosini kube yiyo inkosi ezokulwela zona. Abanye banezimpi ababhekene nazo emndeneni yabo bayimndeni kodwa kunezimpi nje zomndeni eingapheli basazame ukuyinxazulula kodwa lutho kulunga kunokuba zilunge iqhubekela phambili. Ungesabi ungapheli amandla. Leyo mpo ibonayo akusiye yakho kodwa ekaJehova. uJehova uzokulwela ngoba izimpi zethu zizilwelwa nguye bese yasinqobela. Omunye unempi akabhekene naye emsebenzini uaccuse nangezinto akangazenzanga. Kunabantu nje abangamfuna ngazi ukuthi wenzeni naye make wenza something bemkhulume phambili. Ungasabi ungaphela amandla musukhathazeka. Lempo ibonayo uJehova uzoyilwa akusiye yakho kodwa ekaJehova ukuzavele ebonakala emsebenzini wakuthi wena uhambi wedwa kodwa uhamba noJehova. Omunye unenkinga nje angabhekene nayo emphakathini wakhe bonke abantu bamaccuse ngezinto ezithile bonke abantu bayamkhunguluza ngezinto ezithile. Ungesabi leyo mpo ilwayo akusiye yakho ekaJehova uzokunqobela. Kwesinye isikhathi abanye baba nezimba ababhekene nabo nabantwana babo uthola ukuthi abantwana abantu abakhuzeka balaleli kunezinto abazenzayo yimpilo yabayilwayo akusiye yakho leyo mpi kodwa ukhona umnikazi wempi uJehova uzokulwela. Leyo mpi akusiye yakhe kaJehova. Abanye banezimpi emshadweni wabo basabathe balungisa ngapha kuphinde kulimala okunye bethi bayivala ngapha kuvele nezinye inkinga ngapha. Leyo mpi yomshado wakho akusiye yakho ekaJehova. Ithathe unyuke nayo enkosini unyukele nayo enkosini uthi uNkulunkulu nanku umshado wanginikeza wona ngilwele. Akusiye yakho lempe kaJehova. Ungesabi ukhona uNkulunkulu osilwelayo ikhona inkosi ezokunqobela lezimpi zakho. Namhlanje kuseni thatha leyo mpi uyinikeze uNkulunkulu. Lisho njalo namhlanje lelizwi lithi ningesabi ningaphela amandla ngenxa yesixuku esikhulu nisibonayo. Impi akusiyo eyenu kodwa impi ekaNkulunkulu. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored and you are set apart. Good morning Mega Grace Nation.